Uthi-ke intombazane-ke hayi umfana-ke exolise kwifamily. Uthethi lo mama ngangazi ukuthi uyoyivelela umthakathi. Yezwa. Uthi intombazane-ke hayi umfana aphume-ke. Uthi bephuma uthi hawu ngithi ngiyezwa nje sekunomsindo wamawerewere ngaphandle. Hayibo umfana usevele wayiphosa emotweni washona. Uthi angikholwanga guys ukuthi hawu kanjani. Uthi naye-ke cabanga ngoba kwenzeka same thing naye wanyamalala emakhazeni akaze same story. Uthi nje ngasho ngathi yo ukuhamba ukubona guys. Sifela lapho-ke isitori sesanamhlanje. Please tell us kuba comment section ukuthi wena ucabangani ngale story, and also if you have a story to share bafethu ningakhohlwa siyatholakala ku TikTok, but ngizogcina sengishare inamba so that umuntu ezokwazi ukuthi ashare istory sakhe kule namba engizoyishiya. But for now ngiyabonga kakhulu for watching. Ningakhohlwa subscribe, siya like, siya share, siya comment, siklik on the notification bell so that sizoba bokuqala ukuthola ama notifications whenever uLungi eposta istory sisha. Love you.